Uyabona lesisho esithi wendlala itafula phambi kwesitha sami. Leso sisho sisho ukuthi isitha akusiyo umuntu okude nawe. Ungalenzi iphutha ucabanga ukuthi isitha umuntu okude nawe. Isitha umuntu oseduze kwakho. Bobaqaphela-ke abantu abaseduze nawe ngoba isitha siphakathi kwabo. Ungalenzi isekelo labantu abajwayelene nawe ukuthi ibe abantu abaningi. Isekelo yakho ikhiphe nje ibe incane, futhi ojabulela umuntu obonisa kahle ukuthi akakuthandi. Kodwa-ke isitha umuntu osondelene naye oseduze nawe, ube umqaphela lowo muntu ngoba isona sitha sakho. Ingakho kuthiwa wendlala itafula phambi kwesitha sami, ngoba umuntu okude nawe angeke umlandele kude ube naye la eduze. 1 minute every day, day 23, isitha.